Dehlali focus SP production Thandi bongihloniphe ninginikeze yona bangani nothando nangibekezelela Thandi bongihloniphe ninginikeze yona bangani nothando nangibekezelela Thandi bongihloniphe ninginikeze yona bangani nothando nangibekezelela Bafethu ngithanda ukubonga kuni nonke nisupportile niqhubeke njalo nibekezele noma kunzima yazi ke bangithande bonke abantu ngeyona imali kodwa kini bafowethu ningisupportile ngiyabonga noma bevuma noma bephika bafethu siyaphambili impumelelo isentabeni musukulala ungekafika dala besifana losangena alesesikhulile sangena nami lapho ntathe khona kwangena izulu laba bonomoya ngeke bangene awethatha imthwalo yakho sifela sibangene dehlali focus Awu special mfana wami hayi ngikusele inhlanhla mfana wami ave ishaya ingoma uqhubeke njalo mfana ushaya ingoma ulalelisa abantu usho nokubizayo ave ishaya ingoma mfana ushaya ingoma mapara lo hayi ke Sphuch hayi yedot hayi uyahlanganisa wavilisho kanje hayi nda uyitethele kuzohlaya abantu Hola Sphuch so lokhulumayo adile dokotela shaka kodwa phecelezi ukuthi adile Bonosiba so kule EP nadi iyafundisa ngiyacela nje wonke umuntu ayithakasela ayijabulele ngoba nje yayi kusazoba lithi kusazosetshenzwa kusazoba mnandi bazojabula abantu SP production the home of hits ila kwenziwa khona ama hits Sphuch shout out to Sphumelele ngithi pick up the good work brother awudali sekukaningi wow I really love this song this is Nasihlebuseleku ekhukhwini akukho nje okuningi engakusho bhuti wami ukuthi nje sicela ukuthi uqhubeke usidlalele umculo omnandi nabantu abalalela umusic wakho baqhubeke bekunikeza support njalo ngikufisela ubuhle kodwa bhuti wami good luck. Hey, Tobeka here. Shout out to Sphuch, EP yakhe entsha. Sibongela mfethu. Kusukela kudala mfethu sikulandela uyazi now. So, siyazi ukuthi une-passion ngilento yenzayo one day uzopopha mfethu. Yazi now. You know the vibe. Sisonke. Bye. Sure Sphuch Ntwana umesulu okhulumayo u-LK boy cela uqhubeke nje wenza umculo mfowethu umculo wakho mina uyangibusisa nje kakhulu ungalaleli abantu bathini SP production awe Sphuch ubura bear 6 lo with that dog sibani uyashaya umsebenzi ungenhla ngithi qhubeka kanjalo boy ngiyakuzwa mina EP ngamandla spirit SP production hayi mfowethu mpela umina uzamisa lo wahambi wana kaMbulumo hayi mfana ngithi hayi abakuyeke ngamaheji sowehlule ngeke abakuyeke mfana abakuyeke hey kwaba bakho lapho sure Sphuch SG Luna ngizwile EP and nami ngiyabonga ukuthi nabo ngifaka ngemculeni sirecordisa siphethuka nathi ukuthi siveza kwethu amakhono ngathi noNkulunkulu angakhanyisela ukuthi lo musa lo owenzile kithi nakuwe awenze kuwe so ngiyabonga kakhulu mina ithuba mina ngibelona engathi ngingakhanya kuko okwenzayo nomculo wakho ephambili Zama noma lona ukhulumayo siyakubongela nge-EP yakho entsha bhuti wami uqhubeke njalo on top baba uyayenza lento Sure Sphuch hayi mina aphi umntapolwazi ngiyabona umsebenzi wakho EP yancomeka umhle futhi engathi ungaqhubeka wenze njalo uzophumelele yane ngithanda ukubonga abafowethu kubo bonke abantu abangisupportile nabasazongisupporta asiqhubekeni bafethu siye phambili sibambisaneni SP production ngizophumelela ngizophumelela mina ngizophumelela Dehlali focus SP production